Angithi lento yasekukholweni iyinkinga la. Ezweni labahedeni labantu ntu. Abantu besilisa kuguga indlela beyoshela emfuleni. Lana ekukholweni abafazi bona bezayo bagcwale kanje. Bese kuthi lo sathane lo ogcwele inyama angaye emfuleni abambe khona la adle emhlambini. Belokhu bethamba abantu besifazane bethi baba nceke yenkosi yebo baba. Ikhulume inceko yebo baba nkosi yababa yebo baba. Akumbone ekhuluma nendoda yakhe. Ugobela abefundisi uhlaze endodeni yakho ubambe inkukhu enkandla indoda yakho idla iklabishi ithi inyama isekho yini njengoba ungayithengi uthi soyithathaphi kodwa uma uzumfundisi ubulala iqhude. Bazalwana ngibe neqiniso. Wonke umfundisi unomfazi wakhe. Odinga amnike inhlonipho. Nawe mfazi hlonipha indoda yakho. Amadoda kube ngathi ayaqhala emkholweni. Ngoba ifika ithi nje nhla, ifika umkayo odelelayo ovula ufreeway la kuyo. Ayifice igobhe egobela umfundisi. Yebo baba, yebo nceke yenkosi. Ngizwile baba, ngizwile baba. Ngizokwenza nceke yenkosi njengoba inceke ishilo. Semthandazweni uyazazi. Hayi uyazazi nje. Ingane uyazazi. Kakhulu laba bancwadile. Laba banophezali uma impela ngofica umfazi onophezali ezulwini ngobona ukuthi umsaka Jesu umi phakade ngoba abantu abafundile besifazane bayawadelela amadoda. Amen. Alikho izulu lomfazi odelela indoda yakhe. Ngiyakutshela nginguJesu noma ifundile noma ifundile noma isebenza igadi wena usebenza kwahulumeni. Mfazi thobela indoda yakho kube ngathi kukuKristu. Amen. Ukuze kuthi uma kukhona indoda okuthi uma kushunyelwa ivangeli kusho iBhayibheli indoda ivele ingezwa ngokushunyayezwa lithi izwi lenkosi uma isisekhaya ibuka inkambo yomfazi wayo ibuka inkambo ibuka inkambo ibuka inkambo yomfazi inkambo esekwesabeni. Obani abasineli iculo leli culo leli culo elimnandi lithi wamuhle emagodini vuma wamuhle emagodini wamuhle usafika wamuhle usafika kodwa wathi ungajwayela wathi ungajwayela waqhahle indoda. Baye bathi abantu besiZulu khona abantu besifazane abakwazi kokwela inkomo balunge nkosi yami balunge baze bacundisa amahlombe besafuna ukuthathwa bonele balutsholo nje basina abasinayo bagaxa amaringi abagaxa amaringi nizangibona kahle mina ngibhedelwa mina angibhedelwa mina mina ngiyifunda ivaliwe ngiyifunda phakathi kolayini uyangizwa ngithini mina nakithi ngangele ngihlakaniphile uyangizwa ngithini. Alikho izulu noma umshumayele ebandleni lakini noma uphethe isekethe umfazi hlonipha indoda yakho. Amen. Eyakho indoda iledwa kwakhe eyakho-ke leyo. Ngilithanda ivesi bazalwane. Lithi wazi ngani wena mfazi ukuthi ungeyisindisa indoda yakho. Awu kodwa iBhayibheli limnandi bazalwane. Bese libuye lithi indoda engakholwa iyangcwelisa. Iyangcweliswa, iyangcweliswa ngomfazi okholwayo.